Ngithanda ukuthi ke ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku Big Space. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke ithinte ze disc yakhona la eMzansi. Before nje ngihlale kodabeni, cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namhlanje ngiphethe ke indaba ke ezahlukahlukene, indaba ke ithinte zama transfer ezenzeka lapha kumaqembu akuyi PSL. Ngizoqala ke la ngendaba ke ithinte iBuccaneers iOrlando Pirates. Kunendaba ke la mbukele ivelayo baveza ukuthi ke istriker sale eZambia uAndre Phiri utrainer ke nayo lapha iOrlando Pirates. Baveza ukuthi ke kahle kahle yena kuAndre Phiri ukuma trial kulona ke iBuccaneers. Baphinde baveza ke la ukuthi ke kulindeleke ukuba ke technical team yayo ke Orlando Pirates ithathe ke decision maduze mayelana ke nalomdlali waseZambia. Lo mdlali baveza ukuthi ke udlala lapha eqenjini laseZambia iMaestro United. Babeke sebeveza ukuthi ke ilona ke iqembu lakhe elimnike imvumo ukuthi ke ze khona ke la eMzansi ezokwenza ama trial lapha kwiOrlando Pirates. Lezi indaba ke ivezwe ngamasource ahlukahlukene, amasource athembakele, iDisc Times neSoccer Laduma. Ngisakuzo ke indaba ke ithinte zama transfer, kunenye ke indaba ke la evelile ethinta ke umdlalo wayo lapha eMarumo Gallants uJunior Zindonga. Kuvela ukuthi kamaqembu aseSoweto yona ke Kaizer Chiefs nayo ke lapha eOrlando Pirates bamonitor ke lo mdlalo waseZimbabwe odlala ke lapha kwiMarumo Gallants uJunior Zindonga. Bathi ke kupheleni kwayo ke lesizini yena ke lo mdlalo wayo ke Marumo Gallants kungenzeka ukuthi ke egcine ejoineke lapha iqembu elilodwa laseSoweto, ngaba ke yona ke Kaizer Chiefs noma ke Orlando Pirates. Kunjalo ke mbukeli lizo ke lezi ke indaba ke ithinte zama transfer ade ngiphathele zona, indaba ke nje isematheni. Ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.